Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkezi. Nami igama ngumfeza Ntuthuko, ungakhumalela sibona amagumede. Mawukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, uzophinde ngicela zisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Kuboshwe wesilisa oneminyaka elinganisela ku-49 ngamacala okushushumbisa imali nokuzama ukugwazela iphoyisa kulandela ukutholakala-ke nesamba esingu-1.2 miliyoni owukheshi eThonga eduze naseKommatpot eMpumalanga ngesonto. Ngokombiko wamaphoyisa, amalunga wancinzwa indlebe ngowesilisa obephethe isibhamu esingekho emthethweni aphuthume khona alandela umkhondo. Kutheke uma efika eThonga athola umnikazi wendlu eyaqala yaphenya. Leso sikhathi-ke lapho athole khona izidodla zemali ezifihlwe ngaphansi kombhede naku-wardrobe, kusho ukukhulumela amaphoyisa eMpumalanga uLieutenant Collins Jabu Ndubani. Uthe amaphoyisa eqhubeke nokuphenya kwamanye amagumbi athola esinye isikhwama esigcwele futhi imali. Kuleso sikhathi uqhubeka uphenyo lapho indoda izama ukugwazela khona iphoyisa ngo-50,000 amarandi, kodwa imizamo yayo yabe isiyahluleka, kuchaza uNdubani. Uthe kushaqwe u-1.2 miliyoni obuyimali yakuleli, kwathi-ke enye kwaba imali yaseMozambique. Umsolwa kulindele ukuthi avele enkantolo emantshi yaseNkomazi maduze ukuyobhekana namacala ahlukahlukene okubala kuwona ukushushumbisa imali, ukugwazela iphoyisa, athinta intela kanjalo namanye. Ngazakwethu zona ezihamba phambili esinibheka zona namhlanje kwezisenkezweni.